Ngiyabonga abantwana beNkulunkulu, inkosi izimbusise. Ngibonge lamakhosi alelizwe. Nabo bonke abahlanganisele umkhosi noma lo mcimbi wabanesimo okusona ukuthi inkosi izibabusise. Ngibonge nani mabutho ney'nduna ukubani amakhosi nathi mayimemele esontweni. Ningizi ngoba nizosonto kodwa nize nihloniphe amakhosini, inkosi izinibusise. Phela abanye abantu mabebizelwa la esontweni uhlatshiwe. Hayi ngesi ukushemba ubhida kabi. Uzosigcisha ngenyama asigcishe ngenyama bese sehlisa ngo-Coca-Cola. Kanti phela uma ngabe umenywe yimina la ekhaya, ukuyithu la ekhaya, uzodlokishwe yimina, uma ngikhipha isongo uzodla isongo. Ngoba nami ngifika kuwena ungibemile ngodlokishwa, mangase ngivula isikhaftini kwangixosha. Wenzani Shembe? Awungumemile Shembe uphethe isikhaftini. Shembe ngisize uhambe. Ngiyabonga kwaNazaretha. Ngithi nina yiNazaretha, uma ngwangena la ekhaya nje. INazaretha leyo. Sekufanele ihambeleke madodana kade zishindo ngizohamba ushaya izansi umyamba ushaya phezulu yinkinga. Ngoba vele izwe lini ngizalelwe kulona ngikhulile kulona. Thina sithi hlanganani thina sizele ukuzolihlanganisa. Ngoba nani vele lihlangene eqaleni. Ashila amakhosi athi ayazalana. Nani futhi niyazalana. Manje angazi ukujahana okwani. Kufanele iphelele leyo nto. Uheleze umoya wokuzwana nokwazana nokuthandana, nithandane nje nabantu baNkulunkulu. Bese-ke sicelela uNkulunkulu ukuthi imindeni yabo ibamukele baphenduke babheke emhlabeni babeyidluze elihle emndenini yabo esemhlabeni. Belethe inhlanhla ey'nganeni, iy'nhlanhla ay'sekho kahle hle, imisebenzi ayikho. Sekukhona bona ukuthi manje imisebenzi yokuqalwa yithina, ngeke ayisekho imisebenzi manje. Izwi lifile lifa ngathi. Othisha abafundisi abanayo indaba azofundisa kuyona, inkolo igcwele. Ingane ifundile ihlele emakhaya. Sekusele kuthina-ke madoda ukuthi senze njani, sihlanganisane nani ukuze iy'ngane zethu ikwazi ukusebenza. Ngoba uhulumeni asinaye, mhlawumbe niboni. Kusele ngithi ukuhlangane amadoda endawo ahlanganisa into ethize. Uyabona uma senihlanganisa imali. Ina amadoda njengoba kade nihlangana namhlanje. Bese nakha imoli. Ningayifaki lutho phakathi. Kodwa isakhiwo wesini. Ziyodla iy'ngane zenu kuze kudle ngisho izizukulwane. Asingabheki ukwakhelwa amandiya. Adle ifa labantawethu, labantwana bethu. Kufanele sibe nezinto thina. Yabona uma wakhe imoli. Bazongena Shoprite, batshele. Zingene iy'tolo ey'thize zikurentele. Hayi ukuthi unesitolo wena. Uma ufuna ukurenta hayi kulula, uyaphuma ngena omunye.
Akusekho okunye engikubona emhlabeni mina ukuthi ungasiza izingane zethu ngaphandle ukuthi sizenzele okunye. Iyafika ikhathi zokuhamba emhlabeni siyazi ukuthi abantwana bethu ukhona ozukwana abakholetha njalo ngophela kwenyanga. Angumgxeki uhulumeni kodwa kufika isikhathi la uhulumeni amandla kahulumeni ethanda ukuphela sefanele kusukume thina amadoda because asivele sikhona samadoda engeke uhulumeni. Amasobhe uhulumeni mayithi imali iphelile suthi sibheka imali eqolo nebishini. Inselelo sengibeka kuthina-ke esiphile eSouth Africa njengamadoda ukuthi ithina abaphathi bezwe. Yabona thina abaphathi bezwe ngoba phela kwakho akho nawodwa owenzelwa uhulumeni. Ukuthi nawe uhulumeni kwakho nami uhulumeni kwami. Wonke umuntu uhulumeni kwakho nawe uhulumeni lo omile laphezulu ongenzi lutho. Masabhekile ingane zethu zodudaka kusasa. Yabona iselesele nje igcuma nje linganakwa nje lo nakwa kusasa masonzile. Mali uma uzisa ukuthi fala angithi niyabona amasimo aphelile. Imvula noma ngabe unayo indawo inama kuthanda yona. Imfuyo asisenayo konke kusemabhunweni kusemandini. Thina sinankomo thina bafuna ukuhlabela bokwakho inkomo hamba uyithenga. Kodwa labantu abafika ngabephethe inkomo laba bafika bema ngenyawo. Asibukeni-ke emaqandeni madoda ngoba makuleli thina ufile lelizwe. Nkosi ngibusisa.